Gwaza Mkoto Gwaza. Let's welcome Itenganali on stage.
There's never a boring moment, Gamphon. Mr. President, the way you perform, you are 38, not 83. With that, let me also, I think it's important I mentioned the heroes of the Mamelodi 10. Let me also mention the Mamelodi Ndebele 9 that are also present with us, Abu Mama. The Mamelodi Massacre 13, must also mention them. They are present with us. And then let's also mention the Mamelodi 4. Thank you. Without further ado, to try and push this program, national organizer, I call upon you to take the podium and take us to the next point of our program. Amanda! Amanda! Away to Maka! Maka! Yaruna! All power! Matimba! Thank you, Program Director. Ngibingelele bonke abantu abakhona kule ndawo. Ngibingelele uCommander General wethu uComrade Jacob Gedlayihlekisa Zuma. Ngibingelele nayo yonke iHigh Command. Ngibingelele amalunga eParliament. Ngibingelele amalunga eProvincial Legislature la Gauteng. Ngibingelele inkokheli ze-youth. Ngibingelele inkokheli zabomame. Okwami nje ukuncanyana, I'm going to introduce the National Deputy Chair, who's going to introduce to you the only president in this country who has changed the lives of millions of South Africans. The president who has been declared by other African leaders on this continent as the only father of infrastructure. The only president who made a lot of black millionaires who have now fizzled away because of the government of national unity. It is now a moment for me to call our National Deputy Chair, Comrade Junior Mukocho Sibilwane, to introduce our president, Comrade Gedlayihlekisa Zuma. Ungamalala aphuma phethe amasi ngapha, aphethe inyama ngapha. Amandla! Amandla! Matla! Viva MK Party, viva! Viva MK Party, viva! Long live Sipilele Ngqamalala, Sipilele! Sohole Ngqamalala, sohole! Long live Spirit of Solomon Kalushi Mahlangu, long live! Long live Spirit of Kalushi Mahlangu, long live! Commanders and Commissars, revolutionary greetings, Comrade President, National High Command, national officials, nabase Parliament, namakhosi bayede. Ngibulise military veterans and ex-combatants kumkhonto wesizwe party. Ukomanda Mahlangu beyikomanda yabo. Kodwa manje ngeke ngize ngikhulume ngehistory, ngizakhuluma ngoComrade uPresident Gedlayihlekisa Zuma. Comrades, ngo-1962 uComrade uZuma uye waboshwa because of ama-sabotage. Beyimember yama-first units aka-1961. Waboshwa, wayenza 10 years. Waphuma waya e-exile eSwaziland. Nalapho eSwaziland amabhunu amlandelela, naseMozambique amlandelela. Bayenza lento bayibiza ukuthi inkomati accord. Then enye agreement ukuthi uComrade uZuma simfuni la eMozambique. Amabhunu awakhuluma nabo Samora Machel lapha yana. Comrades, uComrade uZuma lengizomsukumisa manje.
bekayimember ye-National Executive Committee ye-ANC e-exile aku-high command yomkhonto wesizwe bekawu-HQ and beka-responsible for political intelligence and combat units operations. Kusho ukuthi uComrade uPresident uproduce ama-leaders nama-heroes amaningi inside the country, and one of them uSolomon Kalushi Mahlangu. uComrade uPresident uZuma akabakhohlwa amasoja wakhe, uyawahambela noma kakuphi noma afike endaweni uyaya khona lapho. Kusho ukuthi akathi yena imember ANC, kusho ukuthi nale history ANC sizanayo ngapha ku-MK Party, because MK Party is a continuation ye-struggle. Namhlanje si-celebrate siyenza i-lecture ngo-Commander Mahlangu, Kalushi Mahlangu. Ngapha bathi Freedom Day. Ngicela nibheke lapho ma-commander ukuthi le political management lena ebebasinika yona ngo-94 ayisasebenzi. And then 40 commanders i-youth league yakhuluma yathi apha amavote wethu sazowakhipha ama-commands ma-commander ukuthi kuzoliwa vele eSouth Africa ngoba basiroba, basenza abantwana bathi screens besicimile kodwa sihamba ngaphansi. Kanjani? Ngoba besiphezulu sitholile i2/3. Uma singalwi comrade bazodlala ngathi, and isikhathi sesifikile. Ngithi ngiyabona esahili kwenzakalani comrade. La eSouth Africa manje commanders and commissars makuliwe. Thank you comrades, and ngicela uComrade uPresident aze ngaphambili. Siyabonga bakwethu. Siyabonga. Angibonge mphathi wohlelo ukusinikeza ithuba ukuthi namhlanje ke sikhumbule iqhawe lakithi.
Bonge kakhulu kuba khona kwabaholi phakathi kwethu sebebiziweke ngokuhlukahlukana ngeke ngisangiphinda bonke nje zonke izigaba zethu zomkhondo siphinde futhi sihloniphe amakhosi akhona sihloniphe nabelaphi bomdabu bakhona ebese sihlonipha wonke okhona okanye nathi namhlanje njengoba sikhumbula leli qhawe esikhathini esenza omunye umlando eSouth Africa. Sibonga kakhulu ukuthi sikwazile ukuthi sibe khona sonke ngala sikwazi ukuzokhumbula leli qhawe. Ekseni siqale kuleli jele elaqeda abantu libulala abantu bakithi abamnyama. Izibonakaliso ezikhona lapha kulela jele esisodongweni lapho khona abantu bakithi abaningi abanqunywa intambo. Munye kuphela umlungu esimbonile kulaba esibabone lapha. Mhlawumbe ngoba bekunoqembu oludala ukuthiwa solwaze lwathi ucisha mhlawumbe bakhona nalapha asazi. Kodwa munye simbonile nesixoxelwe indaba ngaye ukuthi wayemhlophe wajoin ANC underground wayesebenzele ANC bathi abelungu uma bezwa lokho bambamba bambona ukuthi ufanele ukuthi agwetshe intambo wafa engazange abulale umuntu. Besivakashele lapha ngoba sifuna ukukhumbula lensizwa yalapha eSouth Africa eyiqhawe ngendlela esimanga phakathi kwamaqhawe amaningi. Sikwenze lokho ngezizathu ezibaleke kakhulu ngoba ukubonakala ukuthi inkululeko yethu ayikafike ekugcineni kusenze sonke esilwela inkululeko sibone ukuthi sisesemzimeni. Uma izinto zinje, uma windoda wakhile kulabo abakholelwayo kwabadala kuye kukhulunywa nabadala kuthiwe sincedeni naku sibhekene nempi. Besenza lokho ke namhlanje kuleli qhawe lethu eladuma kakhulu ngezinto ezimbalwa ngokuthi kwakuyisosha elalingane kuna wonke amasosha. Kwakuyisosha elikhaliphile elinesibindi. Kwakunesosha elinganqeni lutho. Kwakunesosha elalazi ukuthi lajoyinelani. Lokho kutholakala emazwini akhe ngenkathi ebuzwa ukuthi ufisani njengoba esegwetshe intambo njena na. Wayesesha amagama amaningi esiwaziyo sonke ukuthi ufisa ukuthi kube njani. Amagama ashiwo ilensizwa ayemakhulu ngendlela eyisimanga. Uma walinganiswa ungalinganisa namagama ayishiwo abahola abadala uMandela. Indlela ayibonisa ngayo ukuzimisela kwakhe ukuthi thina ndlemnyama sizikhulule. Ilanga ke leli likhulu lokuthi simbungaze, simkhumbule, simcele futhi ukuthi asisize kulolu takati esibhekene nalo lokukhulula umuntu omnyama. Hayi ukuthi waye ilona sosha kuphela. Ayemaningi amasosha ekhona
maningi awasale impini namanje asekhona ayekhona ekanye naye sengathi ulethilanga nje ulethile sambulo ngiyabonga mfana kithi ngiyabonga lokhu ukuthi kube khona ukuhlangana kwemoya phakathi kwethu kanye nomndeni waleli qhawe kuyinto ekhulumayo ngoba kuyasibonisa ukuthi sifike lapho khona singasathandi ukuthi ngisho inkululeko noma ibe khona ayiphelelanga sisahlupheka namanje futhi mhlawumbe ukuhlupheka sekwandile ukunoma kunciphe ngendlela ethile indle emnyama ke njengoba iphelele ingaka nje ithi ngeke kuze kube sekugcineni sihlupheka ingakho ke sithe leli langa ake silikhumbule nje ngokugcwele okuthe swi jabula kakhulu ukuthi sifikile ngobuningi bethu esikwenzayo kwamanje ukuthi sifuna ukukhululeka ngokupheleleyo asikuceli siyakufuna kube la sikusho lokhu ngoba indlela esaphethwe ngayo ihluke kancane kule ndlela esasiphethwe ngaphambi kokuthi kuthiwe sikhululekile ikhuluma seyikhulumilela zase zithinta enye into eyabe isifundo sokuthi thina asikakhululeki namzukwane uhulumeni wethu lo esazi ukuthi wakhulula isizwe wenza umhlolo uma bethola ukuthi kube khona omunye wethu ophikisane nabameli not nabameli namajaji ase endaweni yokugcina ngci othi mose ugwetshe wona awusakwazi ukuya kwendawo abopho omunye umfo wala ambize enkantolo ngendlela wrong wayesethi ke lo mfo la ngoba wayazi ukuthi sikhululekile kunento esibizwa la kuthiwa abantu abakhululekileyo lapha eSouth Africa abasathintwa njengoba bethintwa kuqala sisacindezela ubuqiniso sebuyahlonishwa eSouth Africa kusho abantu ikakhulukazi ifundiswa zomthetho base bethi lo munye umfo unecala engenalo wayesethi ngeke enkantolo ngoba kudlalwa ngaye athukuthela laba abantu abanikeza umthetho bathukuthela baganonwabo baze bavumelana bengamajaji bebaningi ukuthi ake siwephula umthetho ngoba usedelelile lo simbophe njalo wathi lo mfo kazi wayingene yini wathi ngeke ngize enkantolo manifuna ukungibophana ngakwenzeni ukwenza ngoba babengenzi umthetho kwase kuthiwa ke akagwetshwe njalo bambiza ngegama sengimkhohlwa nje ukuthi ubani lo mfo bambiza ngegama
Bathi kufanele ukuthi ayodonsa ejele iminyaka serious. Wathi yena hayi uyihlala ekhaya lakhe akakazabe nacala nje. Lelizwe lethu esalikhulula nokuthiwa liphethwe uhulumeni obhekele inhlupheko yabantu abamnyama benza isimanga bahlomisa amaphoyisa kulo lonke izwe ukuthi lilandele umuntu eyedwa nje engaphethe ngisho uthi likamentshisi eyedwa nje kwathiwa kalandwe kwaqhamuka amaphoyisa kwaqhamuka yonke into kwaqhunqa amahlathi wayesethi ke lo mfo ngoba ebona ukuthi ya isu leli lokubulala abantu bakithi bafuna ukuba kube khona lento ebizwa kuthiwa yini konje le abantu befaba abaningi masaka elinye igama kuthiwa yini I think so. I think so. Kodwa liphelele nje kahle. Thewe ni genocide. No. Uqinisile nonke niqinisile ke ungaqinisile. Kodwa cishe ngathi ngathi wathi lo mfo ngangivikela ukuthi kungabi nendawo lapho kwafa abantu abaningi nami lapho engangiyofa khona ngathi akufuneki siphinde sibe nento esizoyibiza ngokuthi thwayini konje yiphi elinye igama elingalishongo ngathi angayizwa kahle ngiyakwaziyo la manje kuzothiwa inkandla massacre kwakuzosho njalo kwaphela kwakulanda umuntu lapha enkandla labantu ababezofela khona yithi sazibonelela ukuthi la sobulawa la lo mfoke wasethi nongcono ukusindisa abantu ngiyodonsa ejele wadonsa icala engenalo impela bamdonsisa nje ifreedom ke leyo le esikhuluma ngayo sithi ayiphelelanga ngoba ezweni elinedemocracy elinefreedom yayingeke yenzeke lona abekho abantu abathi ngokuzonda umuntu noma abantu ebese bemema amaphoyisa bawahlomise ngayo yonke indlela ukuthi akoba bayobulawa bangagcina lapho ngoba indle emnyama yathukuthela yama ngenyawo bathi noma ungasebona labo balapha enkandla asibabulala kwaphela abantu angiboni ukuthi ukhona umuntu ongathi sikhululekile thina abantu abamnyama siyabusa kube kusekhona into enjengalezi ezenzekayo kwacacela noma ubani nobe ngaboni ngoba abanye babebona abanye babengasaboni yikho lokho kwenza ukuthi kube khona ukucabanga ukuthi sokwenza njani uma kunje so ivumela ilento ukuthi siphinde sicindezelwe sekuthiwa sakhululeka na ukuthi ke sinenhliziyo ezinhle ngoba siyixoxi kakhulu leyo ndaba siyesibone ngathi hayi nje mhlawumbe futhi singayixoxi kakhulu ngoba sekwe wabakithi asebesiphethe siyokhumbula sonke ukuthi ngenkathi sekuvulelwa
amaphoyisa namasosha kwakhishwa yonke inhlobo esibhame khona lephezulu kwahlonywa sengathithi ileyampi yakudala ongayaziyo oyizwa ngendaba zikhishwa insizwa lapha ephethizwe okufanele ukuthi sithande isivikele yenze konke kodwa yakhipha impi sengathi koliwe impilo kude into eyisho ukuthi ke thina ndle emnyama sikakhululeki eqinisweni kwakuyisibonakaliso leso yilokho kokwalindela ukuthi eyigigabeni ezibe khona kufika isikhathi lapho esithi khona no lo mbutho wethu owafelwa amaqhawe ahlala emajele iminyaka ngeminyaka ahlala ngaphandle iminyaka ngeminyaka afela empini ukhona abangayinakile lento ngisho uhulumeni wethu impela lo esithi ngowethu uye lo obese sijaha kusho ukuthi impilo yethu ibisincike kuleyanto yayikhona kade kusathiwa kukhona iapartheid ungasekho ukuthi ungahlala uhlale nje uthi sengiyobona ngokudutshulwa noma ngokugwazwa noma ngokwenziwana iyo lenza ukuthi sibone ukuthi indle emnyama isukuma ngenyawo njengoba yasukuma nakuqala ikhulule izwe lakithi sikhulule sonke kubalulekile ukuthi sikukhumbule lokho ikakhulukazi ngoba hayi ukuthi inkululeko lesayicela sathi siphene inkululeko sayilwela kwachitheka igazi akuyona into encane leyo asikwazi ukuthi amaqhawe kithi asale empini sekungathi kuphakathi nendawo ebese kuthiwa hayi anlutho ebese siyahlala nathi siyathothobala nje iyo ke lento ethe uma simemeza ukuthi akuseyona le ANC esiyaziyo enye le ngeke manje sivotele sizokwakha iqembu okuzothi abantu base South Africa bacabanga njengoba sicabanga kube yilona elizosithwala lisuweliselele enkululekweni lokho yiwona nobangela obangele ukuthi sakhe leli qembu umkhonto wesizwe party ngoba sasingasho ukuthi kuthukuthela umuntu oyedwa nje noma ababili abathathu isizwe sase sisenkingeni singazi ukuthi sothathani sihlanganise nani kwakunzima ukukwenza lokho ngenhlanhla kwakukhona amava ukuthi sesake sayenza into ngaphambili njengoba kwathi makubhenwe ANC saqala impi manje sekuyi ANC le esiphethe esibanga ukuthi manje sibe sosizini abasezwe abantu bakhona tu angikhulumi ngoba ixoxa nje ngemva kokwenza okuningi kungenzeki lutho ngaze ngathi kuzoba khona inkomfa ngathi noma kanjani ngoba enkomfeni siyamenywa thina ukuthiwa sizicicibala kuthiwa inkonje lapha siyabasuka sebakade komongameli bangasebona ofoma ya naligama ngathi ngoba siyesihlale lapha ngemva kuthiwa sicicibale sibe izithuthuthu nje sihlale lapha xoxa noma ubonto bayabheda manje awukwazi ukungena kodwa nina kade niphethe meni
ngase ngithi no kulokhu ngifuna ukuya ngeke ngihlala lapho kuhlala khona i-leadership ngohamba neyami lokhuzana branch lami le lokhuzana engizohamba nalo ngohlala nabo ngoba ngifuna ukuphakamisa isandla ngikhulume ngisho ukuthi ANC iphumile endleleni ngifuna ukuthi ngoba sibaningana la ngikwazi ukusho ukuthi onakalaphi ukuze ke manje sithathe lesinqumo esinje okubalekile ukuthi sisihloniphe ngoba siyavumelana ngaso into eyenzeka kuleyo nkonfa yokugcina into engakazi yenzeke emlandweni walombutho sithi ANC eyayisibonisa ukuthi akuseyona le ANC siyazi ngafike ngahlala nama comrade ebranch yami ngenhlanhla babe ngikhethile ukuthi nami ngihambe ngibe khona la ngajabula ngathi noma kanjani sizoyixoxa silungise lento yonakalayo angifuni kube khona umuntu oyisolayo ngokuthi awungayishiya manje ANC kwenze njani ngiletha nje inkulumane ezincane ezokubonisa ukuthi bebengaseyona leya ANC siyaziyo kwathi mase kufika isikhathi sokukhuluma mangiphakamisa owaye esihlalo kwangangibona nhlobo ngaphakamisa isandla sasakhathala lesasikudla ngaphakamisa sasinxele saze sakhathala naso ngaze amakhomrade angisiza thatha lolu qembu lelibhale ama-province bezama ukubonisa ukuthi hey bona akaboni nhlobo kuthe kuhamba ngangiyimisele ukukhuluma ngibatshene ukuthi seboneka kangakanani bangincintsha lokho ngamabomu owayephethe usihlalo uma esethi no hayi sekuyiwa kuthiwa yini abantu mabephuma beyohlangana konje kuthiwa oh yeah kuma commission kuthiwa ama commission uma commission ukuhlukana abantu njengoba sibangaka nje sihlukane bawuxoxa into ezihlukahlukene kodwa eyodwa ngase ngiyasuka ngiyakule nsizwa ngiyoyibuza ukuthi wendoda kwenze njani ngaphakamisa isandla kulokufikiwe la ngazo kwaphela ungangikhombi kwenze njani wathi akangibonanga ngoba ngihleli kude lapha kodwa bekhomba nabantu abehlele emva kwami ngathi ngizokwenza njani ke ngoba ngifuna ukukhuluma la ngifuna ukuchaza ukuthi konakelephi ngoba ngiyazi ukuthi konakelephi hayi salusuya lapha lokho bukusho ke ama commissions uyokhuluma kuma commissions ngathi no angeneliseki kade phela ngikhona kulombutho nina uma sebebhala laba bebebhala uma bebhala into eningayithandi nethi ayisusa lokho bhala kanje sifuna mina iqiniso ngizokhuluma ngalo kodwa no ubatsheni ukuthi sikushothini ukuthi bakudedela ukukhuluma nangempela ngaya ngakhuluma ngenza izinto ezimbalwayo zokuthi ngibatshene labo ukuthi njengoba ngilapha mfowethu nginikezwe ilungelo lokukhuluma ningalokhu nithi 2 minutes 3 minutes funa ukukhuluma okuqala ukuthi siwe nangempela bathi uzolithola ithuba balithola ngakhuluma ngezinye izinto ezinale kune document ethandwayo kwa ANC okuthiwa yiMorocco ngoba ngithi Morocco ubani okhumbulayo Morogoro ya Morogoro
or a core document ibizwa kuthiwa yini strategy and tactics. Yes, awuzwa ke nango ke umuntu waseparliament uyazazi lezinto. That uma ngiqeda ngalo ngakhuluma ngokuthi leadership ye-ANC isihlulekile kuholi ANC. Ngayisho lapha uma bayibhala ikhona emabhukwini. Ngase ngibanikeza ukusuka nokuhlala ukuthi konakelephi. Angithi ngilindele ukuthi phela into engixoxa lapha izoya manje kulabe kade nibasho. Iyoxoxwa khona ngifuna iyoxoxwa le ndaba. Amalungu ANC yabona ukuthi labaholi sebehlulekile. Uma kunjalo ke kuye kuthathwa izinqumo eziserious. Labatshena ukuthi bahlulekile bengabaholi. Baze bahluleka uqondisa umongameli naye wanhlanhlatha wangena ehlathini. Ngayichaza nezakhe izathu nezinto ngendlela ababulale ngayo umbutho. Ngenzela ukuthi kufanele ukuthi bazi ukuthi lento ayisiphethe kahle thina imember. Sifuna kubuyelwe kulo ANC simaziyo. Lokho kwenza kwami kanjalo kwenza isimanga. Sathi uma sisuka ngemva kwalokho siyodla endaweni esihlala kuzo. Sezwe sekumenyezelwa silapho ukuthi inkonfa iyapostponwa. Sibe khona sontshena. Ho, akukaze kwenzeke since 1912. Kwakhiwe ANC akwaze kwenzeke lokho. Bebalekela inkulumo esasiyenze lapho. Ngoba kwakufuneka manje sibhekane ngqo ukuthi benzani. Bawubulelelana umbutho na. Sibuze sasizothi upresident uyehluleka ukuhola umbutho nokuhola izwe. Somtshene emehlweni. Singafuni ukukhuluma ngokumemeza lekude. Sakhala sathi awuba akaze kwenzeke lokho. Kanti sothatha kanjani izinqumo? Ngemva kwalokho ayizange iphinde ibe khona inkonfa lokho kuthi izoba khona. Kwenziwe enye into ongazi ukuthi ungayibizwa ithini. I-National Executive Committee yahlangana eGoli. Onke ama-province oma-9 aba nonkonfa babo. Awukazi uyizwe leyo nto. Uma sesifika ke sesiyolalela noma sisesokukhuluma ngombhobho ngoba manje sebebalekile. Kwase kuthiwa hey uma sekuxoxa la iprovince ngayinye emcimbini owodwa ozobuxoxwa kokhuluma abantu abathathu kuphela. Ho, kanti sike inkonfeni la. And futhi ke laba bazokhuluma umuntu angadluli ku 2 points. I mean two what? 2 minutes. Ho, nanku umhlolobo. Wathi ke uma sekuphele konke sekunje ngabona ukuthi bengithi ANC file nje. Ngithi mhlambe isaxhuka. Ilele ngesisu lefifi camezila isekho. Ngasibuza ukuthi uma kunje kuthiwani ngoba phela sikakhululeki. Kulapho ke okwathathwa khona lesinqumo. Ngasithatha nje ngingedwa. Ngathi inkomo ngazala umuntu. Ngeke abakithi abantu ngeke bayivumele. Uyabona ke uma ngicabanga ngikhuluma ngibeka noma ngithi ngithinta nje abanye abantu
sivumelana bathi hayi right kodwa mase ngiyangana ukuthi hey asenze lento akulula ngoba ayikaze yenzeke lento manje kuzokwenzeka kanjani kakhuluma nezinye insizwe engizaziyo impela sivumelana engiyabona ukuthi ngiyabheda kusho ukuthi sengiphuphile yangibhalela idocument eshisayo echazayo ukuthi ngiyabona idocument ayisho lutho kulapho ke kodwa engathi khona la uma ngisaphila ebese kuthi ngemva kweminyaka ngife uma sengiqhamuka ngale kubaholi bethu ngiyothi kwenze njani umbiko wami uyothini bathi laze lafizwe nikhona bekwenze njani lase ngithi uyabona la azilime ziyetsheni nokuthi noma kanjani abantu base South Africa bayolizwa leli qiniso lami ngoba inhlupheko isibuyile noma mhlambe kungabuyanga 100% kodwa isibuyile uma ubalalisa nokubalena nje le yokuhlaselwa kwabantu bendawo kufanele bavikelwe kodwa kube yibona abahlaselwayo eyodwa angiyibale eziningi ilento ke yenza ukuthi sithathe isinqumo kimina ke kwasho ukuthi uma sithatha lesinqumo kofanele basazi basithatha isinqumo esinzima kakhulu esizofanele ukuthi sizimisele thina ekushintsheni lempilo elethwe besingazi thina esingazange sihluphekele ngoba thina sasihluphekela inkululeko ephelele kulapho ke engathi khona ekuhambeni kwesikhathi singicabanga into eziningi ngase ngiya kulezi zakithi engizaziyo ukuthi sa trainer nazo ngashona khona ngathi yemadoda asikwazi ukuhlala kuze bese kugcineni kodwa singayithi vu le ndaba ngikhuluma kubantu abayaziyo abangathi kusasa namanje nje uma ungasuthi ayihlome ungababona kahle wonke uzimalana abasithanda isibhamu maye babo kodwa ngangeke futhi ngiye kubo bonke kodwa ngaya kwabathile kulapho ke okwathi ngokuhamba kwesikhathi ngathi uma singase simemezele la ukuthi sokwenza lokho bazosivala simenswi asisebenzise itraining yethu senze into bengazi abanye abantu sakwenza lokho kwaya ngokuthi ake nisho sikususa nini into silitshena nenizwe wasicacela ukuthi akufanele lento siyiphathe kabi ingazi iphunyuke okokuqala nje akufuneki ukuthi izitha zethu zazi ukuthi sicabangani senzani sase sihlela zonke izinto ngokwanele iyaziwa kwabathile ezweni leli lakithi njengoba linje kodwa sazi kahle ukuthi ngamzukwane sakhuluma abakithi bosizwe ngoba lokho esikwenzayo sithatha le ndawo ekade iphethwe umkhonto wesizwe sizophathwa yithi manje sase sithi uyabona kudala abaholi bethu beANC bazuma izwe ngokumemezela umkhonto wesizwe lowo omenyezelwa uMandela owawuyinto eyayithatha indawo ke-ANC yokuthi isebenze underground
ngenkathi bayenza ku December 16 kwakuyilanga elalaziwa ngokuthini konje before Dingaan's Day. uMandela kanye nabahola ekahamba kanye nabo babefuna ukutsheniza ukuthi yimpi le ngoba lento okuthiwa iDingaan's Day kwaqanjwa impi eyalwa phakathi kwabamhlophe kanye nabamnyama. Akekho ongazanga noma ekude ukuthi hayi lento isho kunye. Sathi uyabona uma sifuna ukuthi abantu bazi ukuthi senzani manje. Asize bese libizwa ngelinye igama manje kuthiwa yini konje? Ngaphambi kwalokho la kuthiwa yini singaka Dingaan's Day. Awungcono kabi Dingaan's Day man. Kulapho ke esahlala khona saqoqana. Ngase ngithi ayona into encane lesiyenzayo. Sisosusa umzabalazo oqala ukugcina. Kufanele abantu bawubone bawazi, bawufunde, bafunde incwadi ibhaliwe kodwa ingavuliwe. Sathi abantu abaxoxa udaba lwempi ukuthi kuliwe eSouth Africa yaxoxwa eGoli kuleli lokishi okuthiwa yini Soweto. Soweto baba. Because kulapho uMandela noSisulu abaxoxa khona indaba yomkhondo nawo onomlando ukuthi waqala ngenkathi amabhunu edeclareisha ukuthi umuntu omnyama ayiphele le nto yomthetho yamangisi ya ephephethayo. Bathi makwenziwa njalo iYouth League yeANC sizwa iYouth League bahlangana bathi ngeke bakhi idocument eyayibaleke ngendlela eyisimanga eyayithi uma amabhunu ethi azosiphatha sifake ekhoneni asihluphe ukudlula amangisi kusho ukuthi thina kofana ukuthi sisukume boycott sidube senze konke kodwa uma ingalungi lento yofanele ukuthi sithathe ikhali silwe. Lenkulumo eyalethwa yilamaqhawe amabili yayisuka kulokho ukuthi kwaba isinqumo sentsha esasithatha sasinikeza uMotherboard ukuthi sitha kwenziwe kanje. Sabuyela lapho ke sacabanga konke lokho uma sesifuna ukuthi manje sifuna ukuqhamuka ngendlela yokugcina engeke iphinde iphume. Asisuselanga nje khona sakhumbula amaqhawe kithi abasihola baze bafika lapho khona bathi akube khona umkhonto wesizwe. Manje uyabulawa yonke into nje ngoba bibulawa yonke into. Ulapho ke sathi khona uma kunje ngeke sesolola ke ukugcina manje. Uma lamadoda amabili exoxa athi lolu daba siluse leadership mhlambe naye ibizwa ukuthiwa high something ngisazi nami ngithinta lo mlandwana ngoba ngifisa ukuthi sibe serious ngalokho sikwenzayo. Singakwenze ngathi senza nje njengoba kwenza neANC. Thina singabokugcina kufanele silithathe izwe lethu noma kumnyama noma kubomvu.
inhlangano yokuqala abavumelana ngayo ukuthi kusho uXhamela wathi wena uzoyibeka Diba enhlanganweni ye-high command. Kazi high command ngicabanga njengalabo abanye. Maye babu. Wanda Msebenzi. Nangempela wafika uMadiba wayibeka abadala abazipolitiki kakhulu bathi laba bafuna ukubulalisa abantu labo abayivumanga eqaleni baphuma bejabhile laba bobabili bathe uma sebehleli wathi uXhamela Diba senza iphutha bekufanele ukuba sibriefe okuyena umuntu esimaziyo lapho ukuthi ipolitiki uyazi kakhulu khona elinye ikhehla nalo laleyazi kakhulu ipolitiki ngoba si right asikho wrong si right ukuthi isikhathi besisincane uma kunomhlangano omunye amina ngawukhuluma naleli khehla wathi uye lapho ucela nje ukuphuza itiye nalo bese nixoxa kahle lo ludaba baxoxa ngempela lagcwala lathi swi wabuza imibuzo eminingi waphendula uDiba wayizwa kahle indaba eseyilalele enesineke umholi owaye nepolitiki kakhulu wayesethi sengikuvizile imfono uze kahle yabona kwi-NEC ezayo kwi-high something ezayo kufanele uphinde zokusupport nangempela kwenzeka lokho yasupportwa ngempela kwavunywa ukuthi isikhathi sokuthi kuliwe sesifikile yaxoxa indaba bavunyelwa ngifuna ukuthi sazi ukuthi lokho esikwenzayo senza hayi ukuthi siqale into entsha senza umlando okhona obonisa ukuthi asiphumanga endleleni sisahamba ngale ndlela ukuthi le ebesihamba ngayo kuqala ayisifikisanga lapha besiya khona le izosifikisa noma kumnyama noma kubomvu ngoba into esiyenzayo akuyona into esiyiqambe nje okokuqala kwakulwazi lokutrainer singamasosha nokuthi kwenziwa njani mawubhekene nesitha kuyiwa kanjani kuso uya nje ngesiphongo noma uyacabanga wenze konke sasingenalokho isikhathi sokuhlala kanje sikhulume konke lokho kodwa kubalekile ukuthi manje ngoba sesiyenye into manje yenye inhlangano manje sisatshwa izwe lonke fanele sizazi ukuthi asidlali nakancane yathi uma isilungisiwe lento wase kuthiwa ngoba iANC le ehlalela yaxoxa lokhu yavumelana kwakusenento kwakuthiwa iAlliance inhlangano ezaziholwa iANC ngoba ngaleso sikhathi sasingavumelekile ukuthi thina abantu abamnyama singaba senhlanganweni eyodwa nabelungu noma namandiya noma namakhaladi lokho kwaholela ukuthi zonke lezi zakhe inhlangano zazo kodwa ezizohlangana ku-ANC kukhona iSouth African Indian Congress Khongolose wamandiya kukhona ubani okhumulayo Colored People's Congress yamakhaladi ubani okhumulayo kukhona
Indian sesishilo. Congress of Democrats. Yabelu. Kukhona ke i-trade union. Kwakuthiwa yini yona? Mayiphelele. South African Congress of Trade Unions. SACTU. Zasebenza ndawonye lezi zu-5. Itheki i-ANC masithatha isinqumo sokuthi siyalwa manje. Base bethi ngeke sikwenze lokho singabatshenanga abanakwethu. Kwaba khona umhlangano futhi wesibili owaba khona ubusuku bonke. Baze kwasa ngakusasa. Ekugcineni bavumelana bonke. Base kuthiwa ke iyoqanjwa kanjani lenhlangano ngoba sikwazi ukuyiqamba ukuthi u-ANC. Fanele ukuthi siyiqashise leyo nto. Siyezwana. Unomlando wethu siwazi. Singasho ukuthi sathina saqhamuka nje. Sasaqhuba umdala. Kodwa sishintshe indlela. Indlela esasihamba ngayo. Uma sekuvunyelene, baxoxwa kwavunyelwana, kwaphikiswana kakhulu. Hayi ukuthi kwakudlala. Ekugcineni kwavunyelwana. Kwase kuthiwa igama ke. Umongameli wangaleso sikhathi inkosi uLthuli wayesexoxa indaba ukuthi nabantu abamnyama sinendlela esenza ngayo izinto. Uma silwa ngenduku intonga sticks. Noma kuxabana abantu ababili balwa kanjalo. Kodwa kunento yokuthi uma lo nomunye bonakala ukuthi uyamehlula lo nomunye uyamshaya. Kunelungelo lokuthi akhulume into asuke ethi ngayo hayi ndoda usungehlulile. Mhlambe kuba khona abazi ukuthi kushukuthi ekuthiweni. Maluju usho njalo khona nokunye okusho. Uma esesho njalo ngokosiko lwethu awubusamshaya lo muntu. Uyamyeka. Iphela impi. Kwaziwe nawe wazi ukuthi akwangishaya kwasha kwavuka. Wayesethi kodwa uma lo oshaya omunye engafuni ukumyeka ngoba ethi ngiyamshaya ngokuthukuthela. Osukuma abantu bamvimbe lo bamlamula. Uma sebehlukene athi ngokuthukuthela abese khokhobe emlandela lo emzini wakhe ufuna ukumshaya impela. Uma esefike esangweni usuke esefike kungaseyona lempebenilwa nebabili. Usuke kusho ukuthi usuke sekuyimpi le. Akuseyona le ukuthi benixabene. Uma uyindoda uhlezi la kusho ukuthi lo muntu usehlasela usapho lwakho nomndeni. Yinyeke into esisele yokuthi uyisebenze ngoba induku ngeke usayisebenzisa. Kunesikhalike sisibekayo thina base-Afrika esihlala lapha esigade umuhlasela umkhonto. Wayesethi kuLthuli umehluko la ukuthi mhlambe lensizwe bengaphumi igwaze lo ngomkhonto yenze konke ukuthi manje thina sikhuluma lokhu nje sisizwe. Kusho ukuthi lo mkhonto esingathi umkhonto owodwa esuthathayo sigwazi sitha ngawo sekumkhonto wethu sizwe sokugwaza ngazi izitha. Ngicabanga ukuthi ke lenhlangano esifuna ukuyakha kubo umkhonto wesizwe laqhamuka kanjalo leli gama. Asidukanga ke namanje uma sesihleli sibona ukuthi ANC sifile seyifefi
iholwa abantu ungazi ukuthi bayisikhathi sini noma kusekuseni noma kusemini noma kuntambama. Ingasekho into ngoba sekonakele. Sabona ukuthi into ezoletha uphawu lokuthi yithi lapho asikhulumi lento ukuthi mhlawumbe ngoba manje sifuna ukwakha iphathi yethu sizuba yini i-democratic something no. Ubani ozozwa leyo nto mosho njalo ukuthi democratic ziningi nje lezi zinto baningi abantu abebeyiqamba lapha ngisho i-DA iqamba yonke inhlobo yento le kufanele ngathi uyadlala nje. Kwakubalekile ukuthi sikucabangisise lokho ukuthi sakha manje isikhali sokugcina sesizwe esimuntu omnyama esizofana nomkhonto, sizophatha umkhonto wesizwe, sizonqoba ngomkhonto ngoba sasinqoba ngawo. Umkhonto wesizwe ke akuyona into yokudlala, akuyona into esingayenza ngendlela ezahlukahlukene singenzi lento ofuna ukuthi siyenze. Ngithe ngisho lokhu ngoba ifuna sizothe, sihloniphe, sazi ukuthi senzani, sibuyise isithunzi somuntu omnyama. Ngenkathi saphatha umkhonto akekho umuntu owayekazi ukudlala ngomunye untshontsho omunye abe yisela enze konke. Ngoba sasuphatha umkhonto uma uganga siyawudumela. Funa abantu baqonde bathi thwe bajabule bazisane kube yikho konke. Ngithe angikhulume lokhu ngoba ngifuna sicacele ukuthi yini lesayenza, hayi ukuthi sasuka nje sathi sifuna ukufika ekugcineni lapho kuhluleke khona abaholi be-ANC. Wabahluleka indaba amakhosi babe ngayikhulumi ukuthi lelizwe lamakhosi bingakhulumi, bengasakhulumi. Nale document lokwakuthi i-Freedom Charter ibingasakhithintwa. Inye nje kuphela iphathi ekhona lapha ku-Freedom Charter iyamalungelo ethu, yona ke iyabhalwa bhalisiswa ifundiswa. Lokho okunye ukuthi umhlaba uzokwenziwa njani, uzokwenziwa njani, imfundo izokwenziwa njani, lutho ayisaphathwa. Okubonisayo ukuthi ngempela ayiseyona leya ANC enye le thina sesakha lento endaweni ye-ANC umkhonto wesizwe. Ngoba i-ANC into yokhokho bethu asikwazi ukuyilahla, so baphuca laba bebengasakwazi ukuthi bayiphathe. So ithatha impela thathe konke sondela thina. No, kufanele bayazi lo ndaba, kufanele bayazi ukuthi asidlali. I-ANC into yokhokho bethu le yifa lethu, sikwazi ukungalithatha. Ngifuna siyazi lento, singathi hey sasingazi thina kanti ukuthi kubuya i-ANC. Sengingayichaza lento kubantu abaningi, ingakho nje lalela ngikhuluma ngalo ngimemezela ngalo ngathi ngizohlala ngiyilungu le-ANC kodwa ngeke ngivotele ngoba ngizovotela umkhonto wesizwe. Isizathu salokho esokuthi kubalulekile ukuthi amaqhawe kithi singawashiyi kubantu esingabazi ukuthi singabachaza sithi yini. Sisekhona sisaphila. Uyabona nje namhlanje besizobona la iqhawe elila lele kade sikhuluma ngalo
ake sithi ke manje sesiwenzile umkhonto sawina sesothi manje sibukele uMahlangu lekude kube kungowethu nathi siyiye ngeke ingakho nje ngifuna bayazi labantu bekakhongolotho ukuthi ngamzukwane sathatha eyibavelele siyayilanda iANC ngoba amaqhawa kithi ahlala eRobben Island iminyaka ngeminyaka asikwazi ukuwanikeza kubantu abahluleke ukuphatha iANC amajaha ethu amaqhawe asala emzileni angeke sikwazi nokuthi siwakhumbule njengoba sikhumbule leli qhawe namhlanje asikwazi ukwenza lokho sifuna la akuthina sathi abalahli iANC akuyona le abayihamba yenye into ongayazi ngazi ibizwa ngokuthiwa yini thina sisemi lapha yakwakumkhono khokho bethu sishintshe igama ngoba sifuna ukulokubanga ukuthi hayi mthatha uANC wethu no sifuna ukuthatha kahle bengesanamandla sibambe sithanda into ethu le ihlola yini kanti sekuselwa yini funa niyazi lo ndaba ngifuni asiyixoxe leyo kwamanje sibekile nje kodwa nazi kahle asikwazi ukuthi oMandela sesobalekelana nabo ke manje baphethwe abantu abalahla uANC thina hayi simkhonto ngala umkhonto waqala kubona angithemba sezwana ngamanye amagama ngithi kubalulekile ukuba sibe serious ngalento esiyenzayo uyabona ngijabule kakhulu into mfana wami lobuyisho la yokuthi kufanele ukuthi siqale manje ukubuza ukuthi esavota ngakho kuphi na asikwazi ukubayeka nje abantu bahlale abantana naseke sifuna la ngoba siyazi ukuthi basirobha sithuleleni mhlawumbe ngalenkathi besaqala ukufanele sithule asikwazi ukuthula bantshontshe amavoti ethu wasuyasihola umholo beqhamuka ngala ngenhla ehamba ngenyawo waze wawufika lenzansi ethi liphi ivoti lami ake sibuze lokho nje konke umuntu ngisho bangacasuka sinandaba ngoba wathatha ngempela siyalifuna ivoti lethu la umkhonto wesizwe ke njengoba siwakhile awube lento esifunayo awungabi enye into akungabi yibala noma indawo yokubanga thola abantu bebanga ubala babange utshani bami lobuhle lethala kuze kube iphithiphithi asikho leso sikhathi izinto esizishilo ukuthi uma sesiphethe sizozenza amakhosi awaphathe ezweni abe nezwi yonke lento esihlale sisho yenzeke njengendlela esifuna ngayo abalaphi bomdawo abangahlali phansi lapha bathengise izinto esisinda ngazo masigula sizobakhela amakhemist bahlale emakhemistini bagaya izinto zabo lapha ngempela ngoba kulapho esiphuma khona okhokho bethu babephiliswa yikho namanje basaphiliswa yikho abakhona yini ibukelo phansi into yethu bayalapha namhlanje size sifundise ukuthi sikhokhobe ngomuntu ethi angifuni ukubona baze kathi babuyasinda enibasinda impela balapha ngisho imithi engalapheki ngalesilungu why sibavumele ezweni lethu
badlale ngathi. So susana lento ebizwa ukuthiwa umongameli, president. Ngazi ukuthi yayiqanjwa yakusuke isho ukuthini, I don't know. Yaqanjwa ngoba kwakususwa isithunzi samakhosi. Kwakho umuntu ke sengathi unesithunzi ke ebese kungena umuntu owuhlanya ke nontshontshayo. Bese kuthiwani ke uyayibona leyo nto kanti njengamanje izwe lonakele kunezigebengu ezintshontshayo ezenza yonke inhlobo yento nje kunabantu ongazi ukuthi abaphilile kahle abayiphuzela utshwala nje forever azabula utshwala umuntu ngoba isekho imithetho eyayishawa yithi yamakhosi okwakufanele ukuthi ubhekwe la ukhona yinduna namaphoyisa esizwe angabikho umuntu owenza okunye kufanele ukuthi uma uhamba namhlanje uma uthi uyabona kuqhamuka umuntu uqashe ebusuku ngoba usamethembi kanti kuqala kusebusa amakhosi wawuthi uma ubona izigi zomuntu ujabula ukuthi awungaze ngihamba nomuntu ngeke ngisabanjwa amabhubesi izwe liphila kahle asilibuyiseleni lapho bakwethu siphathele thina into esibangela ukuthi namhlanje sikhumbule leli qhawe lethu ukuthi kufuneka sonke sazi ukuthi sisesimeni namhlanje esisebucayini okungafanele ukuthi sehluleke noma kumnyama noma kubomvu kufanele siwine noma ngabe kumnyama noma ngabe kubomvu sizoziphathela thina izwe lethu and kufanele sazi ukuthi asizi ukuliphatha nje njengoba in the last 30 years besihleli ngisengathi sihleli kamnandi sibe sihlupheka akekho umuntu ohlupheka nje komuntu omnyama la eSouth Africa kodwa singabanikazi bezwe kodwa salwela izwe esinyisimanga sokuthi abaningi ebebenathi bakhuluma olunye ulimi manje ongaluzwa olungaluzwa ngempela uyabona nje uma ukuba buhamba nathi ekuseni namhlanje silapha ejele ubone indlela ebesiphethwe ngayo ubusubona uthando olukhona phakathi kweANC namhlanje nalokho okunye kuthiwa lokho okunye kwabantu abamhlophe DSA lokho ke uyabona uma ngase kuvuke okhokho babone le yanto bangabaleka babuyele emangcwabeni kuthi kanti kwenze kanjani kuleli zwe labo bakhona abantu abamnyama abahluphekayo bengazange benze lutho ebalekile abasenza lento uyabona ke uma sesiphethe wonke umuntu ofanele ukuthi anele eSouth Africa ngeke kuthiwa kwenela abantu abamhlophe kuphela thina abantu abamnyama siyahlupheka no yiyo lento kufuneke siqede ngoba okokuqala nje ake ngenze isizekelo njengoba kade kukhona iParliament bekuxoxa indaba lapha yesikhwama sezwe okuyisikhwama sethu laba bakithi ibona ngishabelungu bebebaphikisa uzubona sokonakala kusize mkhonto lowo onqanda ungqondo imhlobo laba abasiphethe maye babo hey futhi angifuni ukuyikhuluma indaba ngoba sokuseduze la siyakhona ngeke ishort imali la akukho umuntu ozoshoda ozolamba okokuqala nje
inkampani zethu ezithengiswe abafowethu kufanele siyilande inkampani zethu leze bebeyithengisa thengisa amabhanoyi bathengisa yonke into le kodwa siyahlupheka sikuvumelelani lokho na thina ke sinomcebo lapho ufuna lonke izwe leli kodwa ukho ezandleni zethu kodwa thina siphethe izwe lethu uyayibona leyo disorder ke izwe lethu siphethe izwe lethu kodwa umcebo wezwe awukho kuthina ngizama ukusho lokhu ke ngoba ngithi lokho esikwenzayo asenzi ngoba sifuna nje ukuthi hayi I'm a politician no sifuna ukubuyisa izwe lethu lize ezandleni kithina noma kumnyama noma kubomvu sizokwenza lokhu ngani ngobuningi bethu ngoba umthetho usinikeza igunya lokuthi thina abantu abamnyama singathatha yonke into nje bese sishaya noma imphu umthetho ozoba nozwelwano nomuntu wonke angazi noma sizwana kahle na sizokwenza lokho siyakhuluma nezihlobo zethu ukuthi ake ziyeke zonke ezinye izinto zisondele la enye izinto esiyishoyo ukuthi nalabo abafuna ukuthi babe lokhuzana yabo wathi yini konje kuthiwa abantu abahlangana ndawonye bathi politician okay sebeshilo ke senishilo ngeke ngisaphinda uma bengaboni lento esiyishoyo ebese sishinta eyodwa nje ukuthi sifuna nje kanye ke kubuye izwe lethu libuye ezandleni zethu bonke ke noma bana kwamanye amaqembu akhona balungile ke bavote nje once ukubuyisa izwe lethu bese bebuyela amaqembini aboke akunankinga asidlalike ngifuna ngithanga icancisele lento ngoba ibalulekile ukuthi siyazi ukuthi senzani futhi ngoba bese kukhona abantu abakhalayo ukuthi hayi ngenkathi sikhankasa sasikhohlisa abantu yesikhohlisa namakhosi akunjalo basi robot singawini ukuba sawina ngaba yeke into ekhulunywayo ngabe amakhosi aphethe manje ngoba ngeke siqale isikhathi ngeke sihambe sithi akuzwakala umthetho uyavunywa yini no ngoba yithi esiwinile siyothi lo mthetho ushintshile yebo shintshile umthetho omnye umthetho esowusho siyothi yonke insizwe ezelo izoyotraina ibe umuntu ingabe yenye into ngoba sakumuntu manje abantu abamnyama bakhiwa manje kufanele ukuthi babahlupheke baphuza utshwala ungazi ukuthi kwenzekani sekukhona nento entsha manje usubona abantu besilisa ngitshela indaba ningayibuzanga hayi bonke abangasafuni ngisho ukushada bayidlela utshwala nje phithiphithi nje no ngeke sikuvumele lokho nothi kuleli lethu labantu abamnyama ingakho sobathatha bayofunda afunda ukudubula afunda ukwenza yonke into aqine athola umsebenzi siphinde futhi sinciphise ukuthi ingane ezincane ezina 15 zithola ingane ithole enye ingane no ngeke kwenzeke lokho sijahileke njengoba ubona sijahe ukuthi kuyovotwa nini esijahile sifuna ukulungisa izwe lethu silungisa abantu bethu sibuyise inhlonipho sibuyise konke kuphela indlala
asizi ukusho ukuthi lo unenkampani engaka no somtshena isithi le diamond yala eSouth Africa indlela ezokwenziwa ngayo yithe sizoyiphatha ayikho into esingenza kuyenza ngoba sifuna kubuye izwe lo baba mkhulu akekho futhi ohlupheka no nabe beneyingxabano ake sithi ngisho amakhosi sithi siyoba nendlela ukuhlala phansi la khona ingxabano siyilungise ngoba yithi lapho abanikazi bezwe sekwanele bakwethu sekwanele ake ni organize more umkhonto ufanele ukuthi kube idlozi nje la ekhala zonke umuntu ukuthi namba abadala yibo abaliphetheyo sonke nje sazi ukuthi napho la mawufuna ke ukuthi ube isichithwana ube nemotwana yakho uyele kude wakhe party yakho asikwaleli kodwa umthetho uthi ngamzwana kuthiwa votela umuntu omnyama izala mawungezizokubuza kanti wena uba uphuma ngempela siyezwana bakwethu ngithe ngichaza kancane lento ngoba kubalulekile ukuthi sazi ukuthi senzani ngoba ngesinye isikhathi thina laba ngaphandle kwami ke kwamna ngaze ngiye esikoleni asuka baqhithiza kakhulu abafowethu nodadewethu kwithi uthola ukuthi sesisaba ngoba phela kwathiwa mawungasazi isingisi angifuni ukusho ukuthi uthwa yini kodwa nje uyabona nje ingakho ngithe kubalulekile ukuthi siyazi ukuthi lento esiyenza ukuthi senzani asidlali futhi ngeke sibophe umuntu bangasaba abantu kuba mabambelele elokuze ngoba bathi ngoba ngathi ukhona abanye banento ezithile kodwa bangakwazi ukwenza lokho ngoba sakuthi hey ngizoboshwa asibophe umuntu lutho ngaphandle makuwena isigebengu ke sokubamba ngeke sikuyeke nakancane zophela in any case igebengu siyakuvuma lokuba mfowethu ukuthi singalakha izwe nje awuzwa ke yajabula ke masizwana kahle ake senzeke isiboniso njengale lokhuzana ke siphathe ngobunono kubonakala ukuthi nampa abantu abazophatha izwe kusasa nangokuthi kungabi ithina esichukuluza abantu kube ithina esibanesayo esibaphatha kahle nathi futhi siphathane kahle ibaluleke kabi singasebenzisi ipolitiki yethu yokona sisebenzisele ukwakha asikho isidingo sokuthi uma uyipolitician ucabanga ukuthi uma ukhuluma ipolitiki ephezulu uthuka umuntu ngenhlamba ayikho leyo nto umthukelana umuntu siyezwana singayeka nje ukuxokolozana singayeka ukubanga izikhundla ngoba sikho isizathu sokubanga isikhundla usibangelana ngoba kufanele ukuthi sihambe sonke sibumbene sihlangene sibuyise izwe lo baba mkhulu ngemva kwalokho ayikho into eseyoswela ngoba phela nalokho okuhamba ngezitimela njalo sokunciphisa umuntu ohamba nakho somthengisela asinika imali isale la lesokwazi ukuyisebenzisa hey uyazi ke mase nginibuka kanje sengathi ngabe sivota kusasa hey hawu ake nisize nikhulume nabanye
ukuthi bakwethu sokusele iminyaka emithathu nje yabona secishe kudumele eMantsompeni asingadluli kulokho asingarojwa kulokho siyezwana njengoba ke sivumelene ngokuthi sizokhuluma manje ake sikhulume ngalesilinganiso bengisisho sokuthi apha amavoti ethu kuningi ke esakusho nesikushoyo ngizofisa ke ukuthi kubafowethu nodadewethu laba ababizwa ngokuthi banamagama elikhulu tobani konje honorable ake sakhe izinto esizozikhuluma eParliament ezihambisana nalokho including lokubuza ukuthi uvoto lethu luphi nokuthi sizokwenzani. Kubalulekile ukuthi abantu bazi ukuthi uma umkhonto usuphethe siyophathwa kanje. Asikhulume lezo zinto singazithuli sithi sozisho mase sifike ngale. Asizisho manje. Sazi ukuthi njengoba sithi abantu bethu sifuna ukuthi bakhululeke nakhu. Sizwana. Uma singase senze lokho ungabona mhlambe wonke umuntu omnyama ujo uyobala ujoyina la ngeke kusaba khona ngaphandle. Sizwana kahle kakhulu. Angibonge ke bakwethu ilanga selishonile kodwa lishone kufanele ngoba besizobona iqhawe namhlanje. Iqhawe lethu esilithandayo, iqhawe lethu esilicelile ukuthi aliselekelele kulokhu likhulume namanye amaqhawe ngale elihamba kanye nawo ukuthi isikhathi sifikile ukuthi sithathe izwe lethu siphathe izwe lethu kube yithi njengoba sinjalo. Ake senze nje olubukwayo sumkhonto. Kunento eseke yathi ukuduma kuthi umkhonto hawu bayala bodwa laba abanye sebebuyele emuva washa kwavutha. Ningabanaki labo bantu. Izolo konje ubuthe bebangaka abantu baba ebebe lapha ya. Izolo simukele 293 members omkhonto. 300 wena ngishisa into eyiningi manje. 396. Yes, 396. Basho njalo. Besila peSoweto. Bonke labo iningi labo ilaba akuthiwa balaphi bendabuko bona bajoyinile. Basithembisa futhi ukuthi basazofuna abanye kulabo. Nampa abanye abajoyinile behlezi la. Nampa. Abantu bayalibona iqiniso. Siyezwana kahle. Sitheke uma sijabulela lokho ngoba kwenziwe insizwa eyodwa nje ekwaze ukushela bonke laba
ibisho njalo izolo ithi ashela zangiqomo zonke inye ilihamba lonke izwe baqhamuke endaweni ezihlukahlukene ayilali le yansizwa uthubani konje igama lakhe Khehlelezi not Hlehlelezi kuthiwa ukhehlelezi yona le organize one man type of organizing leyo nto isho ukuthi uma ngamunye wethu singa organize ngikutshela ndampela noma ngabe bathi bayarobha ngeke bakwazi as organize more siziphathe kahle siphathane kahle kube mnandi singabonelani sikhuluma izinto ngezinto ilento esibulalayo ngesinye isikhathi thina abantu abamnyama ngesinye isikhathi silo nje sixabane singazi ukuthi sibangani uyabona nje umuntu akuthuka athi hey suka le nja wena umuntu athuka uthela zathathe nesibhawu ngiyakudubula uyinjani kanti waphela kusho ukuthi uyinja ke mawubalekela ukuthi uyinja ubuze nabo usuthi kusho ukuthi ngamanye amagama we are exposing ukuthi uyinja wazi kahle nawe awunamsila awunamlomo omude awunaziboya kodwa uyalwa nomuntu othi uyinja ulwelani xoxela mina ulwelani nje angibizwa mina kuthiwa yinja naku umhlolobo uyinja yini kanti uyabona ukuthi abantu bake bale kufa umuntu ngempela afefi babanga nje ukuthi uthe nginja kanti uyinja yini na uma umuntu bathi uyinja uthi hawu kanti uswaba isilimo awusakwazi ukubona umuntu uthi nginja mina njengoba ngihamba ngenyawo embili nje awusuka wena hluka nihambe nomuntu ningalwi bakwethu nilwela ubala no neyinsizwa ungathi mawolwa intombi busuthi zombulalo mina zongigwaza impela hawu nanku umhlolobo awusaliwa ke manje umuntu mangasakufuni konakelephi ake sithi ubumthandake awusehlisi ngani ilukuluku lothando ukushiyikushile phela ngithi wamthandile hawu bafana bakithi hawu amasoka wasekho yini pho khalwa kangaka kuthiwa abantu bayabanjwa kwenziwa lokho badidekile ake nikhulume nabo mfana kithi balahlekile bondaba ezitha siyabonga ukuthi ke sibe ndawonye sithole ithuba lokukhuluma kufanele nihlale nazi ukuthi thina siyanazi ukuthi ngabaholi bethu sifuna sibuyele endaweni yethu asisho ngalokho ukuthi sesokhumula sifaka amabheshu noma senze njani no nathi siphucukile siyale phezulu siyayiphucukela ngokwethu kodwa sifuna ukuphathwa ngendlela esiyithembayo nangendlela eyenza isizwe sakithi sethembeke sithandwe ibalulekile leyona nabefundisi ngokunjalo izolo ngenkathi siseSoweto kukhale bonke abantu bememeza bethi akube khona ukuzwana nokubumbana phakathi komuntu omnyama ayingasehlulike leyona ke sishumayele bobaba nomama nodadewethu ukuthi hlangana ndlomnyama ukuze ukwazi ukubusa izwe lakho ibalulekile sibonga kakhulu kithina sonke sikhona namalunga lombutho hey uyakhula lo mbutho kutshena indaba impela hey angazi ukuthi bothini ngelinye ilanga sesiliphethe ake nikhulume nomakhelwane ukuthi hey ake sihlanganeni bandla sithathe umbuso yabona masenze njalo ngeke siphinde sihlupheke
amandla akuthini yebo simasebe kulungile amasebe angabangi bandla kwethu baholi bami thatha isikhathi ngoba sila namhlanje bekubalekile uma nje sonke singalunga sibe nomsa sibe nothando sibe nakho konke okuhle abadala bakithi bayosisheshisela lento esifunayo siyabonga thank you very much umshini wami umshini wami umshini wami umshini wami umshini wami we baba umshini wami umshini wami umshini wami umshini wami umshini wami we baba hawulethu umshini wami umshini wami umshini wami umshini wami umshini wami we baba umshini wami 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 we baba hawulethu umshini wami umshini wami umshini wami umshini wami umshini wami we baba hayi wena uyangibambezela umshini wami umshini wami umshini wami we baba hayi wena musungibambezela umshini wami umshini wami umshini wami we baba umshini wami umshini wami umshini wami umshini wami umshini wami we baba hawulethu umshini wami umshini wami umshini wami umshini wami umshini wami we baba hayi wena uyangibambezela umshini wami umshini wami umshini wami we baba hayi wena musungibambezela umshini wami umshini wami umshini wami we baba umshini wami umshini wami umshini wami umshini wami umshini wami we baba hawulethu umshini wami umshini wami umshini wami umshini wami umshini wami we baba hayi wena uyangibambezela umshini wami umshini wami umshini wami we baba hayi wena musungibambezela umshini wami umshini wami siyabonga bakwethu siyabonga